Ukhuzani kuthiwa uyicabanga la yena yedwa. Sawubona kuphi nakuphi la kufuneka khona lo mbuso njengamanje ukubingelela yena Mathinda xa usithi mzomqamela amehla kabanye baqimela imali thiboyazi. Nganakathi ngawe sekulakala kuqala la ngicatha nje kulungile press subscribe button share phinde comment khona konke subscribe yakhe mala khamba so senze ukuthi ube wena oqala uthola notification uma sifaka video phambili. Enkanza kwethu njengoba ke ukhuzani ke wakhipha isimemezelo noma isiya ekhulume izolo ngayo la bexa khona Sminofu ngento ke ayenza lapha emcimbini walo ke igcome lisho ukuthi pho manje mina yini ngangishaya ngamaphandle. So ngane wethu abantu abaningi baphawulile njengoba nazi ukuthi thina sithema siphawula ngayo bengakabi seyithebeni manje siseyithebeni la khona nombani sehlaziya ngendlela yakho ubheke ukuthi ngempela ubani alright ubani wrong. Insizwa ke yabayazi ngomuntu lapha kuwona ke uTikTok eqeqishe ngala kwezama Red Nation ibe sikhuluma yathi cha yini kanti wrong mangabe ke uSminofu ekhulume into esho omunye umculo ngoba uSminofu yaziwa uyinsizwa ejwayele ukuthi ilingiselela abaculi kanti futhi akaze xekwe umuntu ngonjowo njengoba unjowo kwaphumela obala wathi avotela ingoma kaKhuzani akaze xekwe umuntu ngalokho akaze futhi akhulunyiswe umuntu ngalokho futhi igcwame lishalikaze likhethele umculo ukuthi akaphile nobani noma akenze yiphi into athanda ukuthi ayenza ngaleso sikhathi. Sonke la wethu ngiyazi sewujahile ukuthi singene kwi-video cela ukuthi nje ungakhohlwa subscribe, ushare, uphinde comment okhona konke like phela ivideo ngala kwethu ukuze ukwazi ukuthola ama notification noma siphinde sikufaka amanye ama video. Bambana insizwa abayazi ngomuntu ichaza kabanzi nesenzo sikaKhuzani. Ngizonenzela isibonelo ngonjoko. Nombona unjoko angithi lo wasemshisandla. Unjoko ukanje noKhuzani izithupha zegwayeni. Ya, ngasho ngithi basondelene kakhulu. Njengomkhaya njengabaculi futhi. Anikaze nasizwa sithuka unjoko. Unjoko njengoba kade kuphela unyaka nje uvoto okanye kukhankaselwa ingoma ezohlukanisa unyaka waphumela obala wenza ipost wasupport ingoma kamkhaya wakhe uKhuzani asikaze simthuke futhi. Anikaze futhi nibone umthandeni ebhala etshela unjoko ngomngozi balento ayenzayo uyindaba ngeke akhathelwe ukuthi ubani ephile nobani ubani engaphili naye. Kunalento enenza kuSminofu. Sminofu akaze amthuke uKhuzani. Sminofu unetemu angena lisho stage elingacreate ngoyena elalishiwe umthandeni ngaphambilini wase wangena nalo walisho. Esikhundleni sokuthi ngigxeka umsunguli walelo temu ke ngizogxeka umuntu wrong yini ngingaqondana nomthandeni. Njengamanje nina uSminofu nimblamela ukuthi okanye senimbuka ngeso elibi ngesimo sokuthi ucheme nomkhaya wakhe. Unjoko nje ucheme nomkhaya wakhe kodwa mina ngiyawuthanda umculo kanjoko. Ngeke ngizofuthi ngithi ngicaka unjoko. Manje yindaba ke lokhu ka lo mfana lo uSminofu kube wrong. Kube wrong egcineni kwakho konke kuzwa obaba bulala umculo yithi. Uzothi abalandi bamthandela babulala umculo. Uthi abalandi yabona mina umthandeni noye kuba umlandeli wakhe mzukwana wabhala ipost ngomuntu emgxeka ngesimo sokuthi lo muntu umgxekela ukuthi usondelene noKhuzani cha noye kuba umlandeli wakhe uyobutshengisa nje ukukhulu ungacabangi ngoba ngigcinile lapho uyabona lo ngumhlezi ochaza ama isema ngabafowethu kahleni bafowethu egcineni kwakho konke nina kumele nibe innocent thina sibe guilty yithi esenza izinto wrong nina right wenzeni Sminofu.